Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zishone ngesikhulu isihluku iziguli ezimbili esbhedlela iSomerset Hospital eSeCape Town ngesikhathi zidutshulwa umliso ongaziwa izolo ntambama zabe seshonela khona endaweni yesigameko kwalimala kabi iPhoyisa ebeligade esinye isiguli. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijoinele likhasi wamwelekelele igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_media. Ngokwembiko yokhulumela amaphoyisa uBrigadier Novela Pothelo umlisa oneminyaka engu40 udonse isibhamu kwiphoyisa beligade isiguli esbhedlela wabe esevulela ngenhlamvu kwashona isiguli ezimbili kwathi iphoyisa lalimala kabuhlungwana. Umlisa oneminyaka engu35 odonse isibhamu kwiphoyisa beligade esinye sesiguli esbhedlela wabe esevulela ngenhlamvu kwashona iziguli ezimbili kwathi iphoyisa lalimala kabuhlungwana. Kube ukuthi iphoyisa leli neminyaka engu40 lisesimeni esibucayi. Umliso akube sebanjwa khona endaweni yesigameko okumanje usawucutshungula ukuthi ngabe ekhanda uphilile noma uphazamisekile. Umnyango wezempilo eWestern Cape uthi namanje usashaqekile ngalesigameko esinyantisayo esenzeke eSomerset Hospital eCape Town. Umnyango ube usodlulisa amazwi enduduzo emndenini weziguli esithe zadlula emhlabeni ngesikhulu isihluku. Kube ukuthi ke lesiguli bese zilindele ukuphuma zemakhaya ngebhadi ke zibe seyidibana nalomshophi zashona ngesikhulu isihluku. Kuthiwa namanje ke akwazi ukuthi umlisa lo ngabe uliphuce kanjani iphoyisa isibhamu maqede wavulela ngenhlamvu. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo sithi dudu kwimndeni ethe yalahlekelwa abathandiweyo bayo. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.